Uzongiresista kanjani? Sengifikile, sekwenze njani? Ebese uyabheka, uyabheka, ubheke, ubheke, ubheke. On Sunday. Gatsheni, uyabenyazi. Ngibikelele kuwena Mr Magic nabalaleli bakho. Uyaphila, mfowethu? Ah, ngiyaphila futhi. Sha ngeyicamera le gagasini ekwi Facebook entsha, sha. Mokunyakaza hamba nayo is AI, it's powerful, new. Ufike at the right time. Bafakele ukuthi mawufika namhlanje whatever ezoyisho. Abantu from China, from Brazil, from USA, from Cape Town, Limpopo, Johannesburg, ma apps ba download i-app iGagas FM, you remember. Ngifika le gagasini kwa crasha i-app and today we are hoping ukuthi we're going to crash the app ukhona. Khamba ihamba kanjani impilo, mfo? Ngingakusho nje, Mr Magic, ukuthi it's not over until God said it's over. Ngiyabonga ngalawo mazwi. Impilo ibuyile, impilo ngiyaphila. Ngibonga uNkulunkulu, ngibonga nabantu abangisupportile, abangithandazelayo, abenza konke. Faka isuit, looking nice. Yeah, kutsho khona ukuthi impilo ikhona impela manje. Ekuseni uma uthandaza, yiziphi izinto oyicela kuNkulunkulu uma uvuka ekuseni? Ngeke ngithandazele uNkulunkulu ukuthi ngibonga, ngicela ukuthi angigcine ngikwazi ukuthi ngibuyele emuva ngifundise abanye abafowethu abayitshela ukuthi baneyinkinga ukudlula mina, inkinga enkulu ukudlula yonke into. Ngifuna ukuba isibonelo. Ngeke ngithi, "uNkulunkulu, ngicela ungigcine ukuthi umuntu ogive up empilweni athi, kodwa nango Elvovo sekushayekile entweni eziningi, nango uyaphila." Ngizobuyisa ithemba kuma artist, ngizobuyisa ithemba ku entertainment ukuthi yes, kungenzeka ukuthi akusekho okwenzakalayo empilweni yakho, but uNkulunkulu uma engakavumi, wena kumele uvume nje impilo ukuthi njengamanje I'm down and out, but I'm bigger than this. I'm going to come back strong. Sure, I'm down and out, but I'm bigger. Yes. Ngihlangana nawe, Elvovo, kwi Magic Tour. Ufake iskipa se team, okay? Ufake nenye iblue wenye, ne? So uma ungena stage ucula bese DUT and nokho no shares nabayi bethi cula, cula, Elvovo. Khona ubhuti oweshaya i stage. Athi, "Hey! Phuma! Phuma!" And esayima ngoSuthu. Mawufika e-University of Zululand abantu baba crazy. yes yes Na recorder. Mawubheka emumva, uthini nguNkulunkulu ekutheni khona babekakholela kuwena, but uNkulunkulu wenza ube khona? Ngeke ngithi ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu because nami ngangingazi ukuthi ngiyakwazi ukucula, but uZix make it a reality ukuthi ngiyakwazi ukucula. I used to do ama gimmicks nje. Yabo, but ke makuqala nami ngathuka ukuthi hayibo, kwenzakalani? Because into I remember uma wami, first show yami yayise Newcastle. Abashana bami bengibona eposteni bethi, "Ba gogo, nangu umalume." Athi, "Hayi, ukwenzani emaposteni?" Kodwa ekhaya ngangakabatsheli ukuthi sengiyacula. Yes, sir. Ngahamba ngifunda. Athi, "Wenzani emaposteni lo?" Thiwa athi, "Hayi, kodwa ingane yami le ngiyayibona, kodwa uba lo Elvovo Derrango ushaya igama." Liqhamuka phi igama Elvovo Derrango? U-Elvovo kuqhamuka ku-LV, the rap singer, the one from, oh, that passed away, u-LV. I am LV. So uma ngifika la e-DUT they called me LV, Elvovo. And then sihamba siye studio noZix, uZix uqhamuka sethi Elvovo Dirango. Ngithi, "Chaza ukuthini?" Uthi, "Nama ngazi chaza ukuthini, ngiyazwa nje sekuthi angithi Dirango." So ila qhamuka kanjalo. First time use usesibhedlela ungena, Pastor Vusi Dube. Yes. Nami safeza kubona. Yeah, I remember. Esibhedlela. Usesibhedlela, wawucabanga ukuthi you'll be uzobuya, uElvovo uzobuya usengena esibhedlela? Hayi, ngangasacabangi because ngingena kwami esibhedlela, the time ngifika ngangiqala ukuphaphama ngaleso sikhathi, if I remember. I remember, yeah. Ngibuza ukuthi ngifunani la because I didn't know ukuthi what happened really. So but uNkulunkulu emuhle njalo wangigcina. I remember ukuthi ngiphuma esibhedlela, ngaphuma ngihamba nge-wheelchair. Yeah, come on, yeah. Ngingakwazi ngisho ukuhamba, ngingakwazi ukwenza lutho. But uNkulunkulu lokho engilondolozile, lokho enginikile amandla and nami nemthandazo nawe lokhu ngichecka bras. Sure, hey, yeah. Kuhamba kanjani lapho gatsheni? Uyayibo, utsheke kanjani? Yazi umuntu uyagula, uyagula umuntu, uyagula umuntu, uyibonile ukuthi utsheke kanjani. Ngangiza kuwena ngithi, "Hey, yabo zamani ewutshekile ke manje." Uqala uzuqala uyigweza. Okumnandi ngawe ukuthi esimeni okusona uyitshelile ukuthi, "I'm going to make it in life." Kunensizwa, kunobaba uMdlokombane, isilo silele phansi, uDumsana. uTeddy uNyathi. The foundation. UNyathi uthini kuwena? Ayisondele kuwena, afuna ukubona unje, ngoba wasondela kumina, bengasondela mina kimi. Wasondela kimi uNyathi. Kuwe uthi uNyathi wasondela kimi. Abantu abaningi abathanda ukukhuluma umuntu, sikhuluma sehambile umuntu emhlabeni. Engasekho, yeah. Ibrazo belijwayele ukungibiza kuma event, ngisho ngigula nginje. Nami ngifike ngiyosebenza nalo. But la ngicela, lathi ngicela nginyuke ngize eJohannesburg, lifuna ukukhuluma nami. Lathi ngifuna ukwenzela i-event enkulu. Yakho yakho nje ukuthi ujabule ukuthi uNkulunkulu ukugcinile. Because ngiyakuthanda, mfana wami. And I just want to see you win again because I know Come the on. potential Come that on. you have. Come on. So I'm grateful ukuba nomuntu onjengayo, uBab'Nyathi, ohleze khona esayidini lami, ongisupportayo. Njengoba ungibona nje neskin sami Ngiyakubona, ngiglowa. Usha ama-facial. Usha ama-facial. Yabona, nevoice, nevoice uyayizwa ukuthi Usubuye. isiqala ukubuya le voice yami. Uqala ngangu. Ah, but ngiyabonga kakhulu kuBab'Nyathi. Yes, sir. And baningi abantu abasizile, abanye akuthi akuyona ke Abakhulumi. Akuyona ke indoda ethanda Ukuvela, ukupraise nayo yonke into, but I'm grateful to have uBab'Nyathi eceleni kwami, abe yimentor yami, angisupport ngayo yonke indlela, ngibe muhle, ngibe nje. Mfo, abantu abakhohliwe. Ngizodlala ingoma yakho Yo. kaSifiso Ncwane ethi Kulungile. Yo. Kunabantu bethu bohamba nabo emotweni. Niphuza. Yes. Fasi ngisho lokho. Niphuza. Yebo. Ngimdala kunawo, fana ngisho. Yebo, Grootman. Niphuza, nijiva, nibhenga, bakushiya. Yeah, that's a saddest part. When you are down and out. I've learned to realize ukuthi there are no friends in music. There are no friends in music. We are in entertainment. Let me say in entertainment. We are just colleagues here. Yabo, ngikurealize lokho when abantu engisebenze nabo isikhathi eside. I think two or three abantu abake bafika bezongibona ekhaya. Engangihlala nabo, ngifeatureisha kwezinye izinto zabo, sisebenzisana, but ngiya understand ukuthi abangazi deep, bangazela la ku music ngokuthi masuke sihleli kubraai inyama, kumnandi, khuluma indaba yobumnandi. So sengitshela ukuthi nalaba abancane abakuthina, abantu abafundela ukuthi kula ama colleagues, we are not friends. Keep your friends laba okhule nabo, laba bakwaziyo kahle hle. So hey, music industry, akukho lula, akukho lula ukubona lokho mawusu usuwedwa. Alikho iqiniso. Alikho futhi. Elvavo Derrango. Nkulunkulu namali kuseni. Phela ngimbize noZamani Ndimande. Owazi kakhulu ama-artist. Ayinakuphikiswa intando. Kulungile baba. Powerful. The man is back. Oh yeah. The man is back. Ongenzeki kubantu, kuyenzeka kuJehova. Good morning. Gagasi FM. Sunday Devotion, Sundays, 6 to 10 a.m. CFM. Awu, Sifiso Ncwane. Le ngoma ithini kwena, Elvavo Moyise? Hey, le ngoma ingibandikile, iyanginika ithemba ukuthi uNkulunkulu konke okwenzakala empilweni yami uneplan ngempilo yami, uneplan ukuthi why kumele ngidlule la. Ungithekile wathi ngi-strong ukuthi ngizondlula la. Ngihlezi ngimbonga ngaso sonke isikhathi uNkulunkulu. As you are going through my trials and tribulations, have you have like to reflect ukuthi nami I made a mistake as Elvavo? Nginayo kakhulu kuyisola ukuthi nami impilo angizange ngiyinake, ngibe budedengu kakhulu, because if ngishaya i-stroke, when I realized ngisesibhedlela ukuthi what was the cause, bangitshela ukuthi my BP was too high, was 200 over something. So I almost died on that day, but uNkulunkulu, because ufuna ngibe i-living example ukuthi ukhona futhi uyaphila, I'm still here today. Abantu uzobatshela ngoNkulunkulu. UNkulunkulu ngimazi nje konke impilo yami, ngiphilile, kuphele konke, kwahamba imoto, Mr Magic, kuhamba yonke into. Kwamele ngiqale phansi ngiyifundise ukuthi ngizolinda abangani bami bangathika. Oh, I had to move back home Come because on. angeke ngikwazi ukuhlala la, ngihlala ngedwa la, ngeke ngikwazi, kumele ngibuyele ekhaya ngiyohlala nomndeni. Ukuhlekwa abantu bethu ubuyele ekhaya. Akulimazanga mental and Ngangisaba. emotional? Ngiqala ukubuyela ekhaya, bengihlala endlini, bengingaphumi endlini, bengingayi ngisho emall, bengingayi indawo. Oh man. Because benginalento yokuthi abantu bazongihleka, because ngangayijwayele le mpilo esengingena kuyona, impilo yokucela, ucela ukwenzela ukuthi kwenza ukuthi nawe noma uhlangana nabantu, "Hey, sewunjani?" Uyayibona leyo nto. But as ngalungisa umqondo, ngavuma ukuthi hayi. Elvovo, ushayekile mfana, ikuwena. Wayivuma emqondweni? Ngayivuma emqondweni, ngathi, "Elvovo, ushayekile mfana, ikuwena, kodwa uzoyiwina le." So yonke into isemqondweni, Mr Magic, ukuthi once wena amasosha wawatshela ukuthi, "Masosha, silweni," ayalwa nawo amasosha, ayakunika le yanto. But now uma uthi, "Ey madoda, kulungile, akwenzeke noma yini," nawe uya-give up. So I started going out, abangani bami befika bezongilanda. Ngabona ukuthi I know I'm still a normal person. Bakulanda abangani bakho? Bangilanda abangani bami bangempela ke. Abangempela, bangaba namahloni ngawo. Bangaba namahloni, bengilanda ekhaya, befike bezopheka, bengenzela ibhobe, benze ipoiki, sometimes sibe nebraai, befuna ukunginika leya moral, leya nto yokuthi ngikwazi ukuthi ngibuye emandleni. But I'm grateful futhi nabo bonke abangani bami nawo wonke iSouth Africa ngokungithandazela nama message engiwatholile ebantwini amaningi angifundisile. Into engiyifundile kakhulu ukuthi uNkulunkulu ukhona futhi uNkulunkulu uyaphila. Zamani Ndimande ukhona eduze wakho. Zamani Ndimande usebenza nama-artist amaningi. Managed me, ngihamba naye, ngehla ngenyuka, uhamba no DJ Dira, Zex Bantwini, uhamba no Sjava, uhamba no Big Zulu, Kelly Khumalo, and then the Afri Masterclass. Good morning, Zamani. Hey, good morning, Mr. Magic. To me it's a heavy day. And but I'm happy Welvovo is my brother. That is why sinovusi umfundisi uZube uDube, uBishop Dube, saya sonto, saya esibhedlela. Sathi sizongena la. Sizobona umfowethu. Ngoba siyamazi se stage. La akhala khona nathi sokhala. Eish. But today, in fact, ama artist abazwani. Uthi Elvovo, no. Ama artist, ama colleagues. Uqinisile. Sokuphelile. Uqinisile, because khona enye into eyashiwa wena 2018 and that has rung in my head kuze kube namhlanje. Wathi kumina, "Ngizwela kakhulu mengithola betrayal from the industry. It's because I take everybody as a friend and as family. So when it comes in that way, igwaza inhliziyo, yophumela ngemuva umkhonto. In this industry there are no friends." Ebese kuba khona uMessiah ovela qhamuka be Yo. uDumsani Teddy Nyathi. The respect I give him and salute him. The guy drove home and wafika ekhaya, hamba noThobile Mchunu. I thought she would come. And then they came, wazohlala ebusuku emakhaya, uyabona, kwazi kithi. Moya kithi, we must think twice. Wafika ekhaya. Moya ekhaya. Moya ekhaya ucabanga ngabili ukuthi ye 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 ye. Yeah, noma ngiyadaba. Today I'm crying the tears of joy, studio, because well, Vovo, into ekhuluma khuluma motivation. And why ngithe ngiyavuma ukuthi abe khona la? I know his pain. Hey. When you down and out ngokwabantu. Ay. Abantu abezi zamani kuwena. Hayi, bahlehla. Sinawe, we will Hey. drive, we will drive, sibe nemali Hey labantu. yamagwinya nopoloni, siya kwi-event. Hey. Sithemba ukukhokhelwa phambili, Elvovo, leyo mali ka-petrol. Sithemba ukuthi masifikile siyibuke ama-kilometers ehla zamani. Hey. Hey, abantu abazi. You know, Mr. Magic, all of those experiences, mina, there's one thing that pivots in my heart, in my mind. God was always there. Yes. Asikaze silale emgaqweni, asikaze silale singadlile, asikaze siphelelwe upetrol. Gagasi FM, Alvovo Derang Snaya until 20 past 8 this morning. Pilo yakhe le. You can learn something. Send me VNs. Sunday Devotion. Good morning. Sunday Devotion, Sundays, 6 to 10 a.m. Gagasi FM. Into esho uNkulunkulu, methe uNkulunkulu beke isandla sakhe phezu kwakho, you will make it in life no matter kunama trials and tribulations, your enemies. Uthi uDavid, "Phikisana Nkosi nabaphikisana nami, ulwe nabalwa nami ekseni." uNkulunkulu uphikisana uma esekuvusa uJehova. Ungakhohlwa, bethi beza sebekubona use stage, uthi, "Ngiyakwazi, ngiyakwazi, ubungekho, ubungekho." Smile with them, but don't forget, ungaphindisela okubi ngokubi. Masebeza kuwo bethi, "Ngangishilo, Elvovo," Ukuthi uzoba right. uthi, "Ayisho, ngiyabonga, my Ngiyabonga, brother. my God G. bless you." Akade benawe, Elvovo. Yebo. Abakhohlwa. Akunjalo. Laba behleli nawe esigodini sothunzi lokufa, uhlale nabo futhi. Hey. Laba bakushile, lula izandla, ubanike ihug, but ungabasondezi again. Yeah, ngoba okwake kwenzeka kanye kuyophinde kwesibili. Okwake kwenzeka kungaphinda kuphinde kwenzeke. Morning, Linda Sibiya, morning, Mr Magic. Yabona le ndoda onayo lapho e-studio, Elvovo Durango. Into engiyithanda ngaye ukuthi u-strong. And into engithanda ngayo ukuthi uyanothisa ukuthi abangani kahle kahle into engekho, ikakhulukazi uma usewusemzimeni. Nansi kuyinto engifuna ukuthi ayazi ukuthi lempilo uNkulunkulu asuke kunike yona, usuke ekuthembile, nezinkinga nezingqinamba asuke kunika zona, usuke ekuthembile ukuthi uzoba nawo amandla ukuthi unqobe, ngoba akathembi wena as a person, but uzithembe yena ngempilo yakho, ukuthi uyazazi ukuthi yena uzokwazi ukuthi abe namandla okukudlulisa lesi simo obhekene naso. Into engizoyisho nje kuwe Darango mntakababa ukuthi don't bury that dream. Lona uNdukenhle Mr Se Buthelezi. Awusawubona Mr Sibiya, ngicela ukubingelela nalapho ubhuti omdala u-Elvovo Dirango ukhuluma noSosha Msabala la emalangeni entabeni. Hayi, nami ngimbonile uNkulunkulu kumina, sezenzile izinto engenzela konke, nami bese ngibukelwa phansi yonke impilo yami, kube ngathi iyaphela, kodwa uNkulunkulu namhlanje unami, ngiyabonga. Sunday Devotion, asibingelele Mr Magic ekuseni lapho noGatsheni. Siyabonga nje usilethela lensizwa. Ekufikeni kwayo lensizwa, iningi igenge eyaqhamuka. Le genge yayinomzimba, sasiyibiza ngo-Elvovo, namanje basekhona nje. Le genge yayithe xaxa ngomzimba, sasikhula nayo. Lokho sayiqamba lapho ukuqhamuka kwalensizwa, besiyilandela kakhulu. Siyafisa futhi ukuthi impela ibuyele impela egemini. Siyabonga kakhulu nje ne-testimony yayo lensizwa, iyezwakala babusibiya. Ngiyabonga mina, Nkosinathi Sithole, ngilapha kwaNongoma esigodini sakwaMandlakazi. Danko. Elvovo, bayakuthanda abantu. Hey, ngifikelwa inyembezi Mr Magic, because ngiyazi la ngiphuma khona. Ngiyabazi umzimba ngiphuma kubona, nami angazi ngibuye kanjani, kodwa ngokuthemba uNkulunkulu ngila ngikhona, nokuba naye ubabutheli ngila ngikhona namhlanje. Nginesibindi sokufika ngizokhuluma phambi kwabantu ngempilo yami, because ngiphilile impilo emnandi, impilo enhle, ngaba nako konke, kuhamba konke, abantu baqala baqhela eduze kwami, kodwa ke uNkulunkulu wathi, "Hayi mfana wami, akukapheli ngawe, uzobuya futhi, kodwa uzobuya usukhaliphile manje, usuwazi ukuthi ukuphi oku-right, ukuphi oku-wrong, ibaphi aba-right, ibaphi aba-wrong. Ungazondi umuntu, ungafiseli omunye umuntu into embi, but uqaphe njengonwabe qona." Zamani, abantu abanalo iqiniso. Hey. Prophet wami babomncibi wathi kwagubhuza, ngathi mina abantu angibazi banjani, wathi ungasho njalo, wathi abantu bakukhombisile ukuthi bawobani, bangobani, bebezeleni kuwe. Uma iphela iperformance bangayiboni imoto iV class ehleli kuyehla, kodwa mayibuyele stage manje Elvovo, uzobona kuzoba times 7. uNkulunkulu umkhombisile ukuthi abantu bebevele benje. Yini ama artist nabantu kade bekujabulela bayithanda i-downfall? Because when you worked with artists, Into engiyi-experiencile over these 19 years ukuthi ama-artist awukhumbule kwesawo, babona into nayo, babona ukuthi wena ikufanele, ifanele bona, so wena mose wehla, Oh, man. bafuna ukugibela baye phezulu, ngoba everything that is good, gold, silver, whatever is shining, bona bafunela bona. And mina ngihlezi it attributes to one thing: i-success mayifika basuke bengekho ready. I-generation yenu, o-Oskido, oTrompiso, obani, you were ready for success because you knew what you were doing. There was no plan A, B, C, D, E. You knew this thing had to work. But laba ifika i-success manje, kuworse ke manje. Ifika i-success umuntu engekho ready, abe naleyo hit leyo, mesehla khona omunye omlindile okugibela eqolo, ufuna ukunyuka ngaye ayiphezulu. Gatsheni, I was with you Magic Tour all over. Sehla senyuka sezama events. Sithi rest in peace kuMapintsha. Hey, hey, sosha madoda. Lale phenzi isosha. Ari Mashesha, Amasosha awinazi. DJ Bono, Ah. Hey. Ah ah ah. Mandoza. Puff and Pass. Bram Dash. Paputu. Mapaputsi. Hey. uNkulunkulu kunikeza second chance, Elvovo. Where to from here? From here ukuzofundisa laba abasaqhamuka, ofuna ukufunda ngikhona kakhulu, nofuna ukwazi impilo ukuthi Akuhlezi kukuhle, kumnandi, kujabuliwe, but ungakhohlwa nala uphuma khona. Ungakhohlwa futhi isikole, because nami isikole singisizile ukuthi ngake ngaye ngayovele University. Esikoleni. So zonke izinto ezenzakalayo empilweni, uNkulunkulu usuke neplan ngazo. Mina kwenzeka izinto eziningi, Mr Magic, ngibe ku car accident, ngikula ngathi ngisa recover lapho ngashiwa umama, ngathi ngisa recover lapho ngashaya i-stroke. So ngathi ngabuza omunye umama, ngathi, "Ma, ngicela ukubuza, yini uNkulunkulu enze kanje kumina?" Wathi bezokwenza kubani, ngoba wena ukukhethile, ustronger labo, cause ngalimala ku December. I remember i-stroke sangishaya ku December. I think I had 15 gigs. Onke lawo magig bekumele cancel. Yini oyifundile around your entertainment, your genre? Kunama drugs, kunotshwala. Yini ongayisho kumuntu oculayo, gospel artist noma umuntu oyi-artist, ungathini ke? Lezi zinto zikhona, zi-available. Even mina ngiphila ngize ngibe la, abantu bangibuza bethi indaba ngayikhethela mina uzusibiya, nganga-offerishwa kudala, ngithe ngo-2003 ngo-2009 into awuthi ngikhala lapho, kodwa ngakhetha ukuthi no. Yes, but engingakusho nje, Mr Magic, i-pressure, ungafuni ukubelonga kwabantu abathile, ilento yokuthi ngihamba nobani, ugcina usungena entweni ongakhuliselanga yona ekhaya nento ongakubelievele kuyona, but just because you wanna make it in life or you wanna be seen nabo nabantu abathile laba abadumile, nawe uyitshela ukuthi nawe into yakho ikanjalo. So abantu abafunde nje ukuthi qhubeka nendlela ophila ngayo, uyihloniphe, uthande impilo, ungazenzi izinto ngoba ufuna ukubelonga abantwini abathile. Sunday Devotion, Sundays, 6 to 10 a.m. Gagasi FM. Ungambambi, ungambambi esandla lezi. Hayi kahle, Mr Magic. Hey, uyaphi kapha, uyaphi la? Sokujoka lesi, isandla sagesi lesi. But from zero to hero. Hayi, injalo. It's not over till God says it's over. Oh, uyalivova umtshela njalo, it's not over, elakhe, it's not over. Ayikodwa uzobuya times 1000. Uzoba uyakhumbula umuntu esayixoxa, sathi iphupho lomuntu alifi uma umnikazi walesa. Come on, buya, buya was ay. Wasingatshela wonke Hayi, umuntu. kuzoshibela khona pastor, uzomfaka emoyeni manje. No, iphupho, i-vision yomuntu ayifi umnikazi wayo ivision ingakapheli. Anohleka niqede, anomhleka umuntu uma esefile waphela ke. Sekuphe as long as umuntu esaphila, ivision yakhe isawumaphi, imlindile, ibuka yena. Amaculo azowacula avela awomapha amlinde. Ay, come on, hey, hey. Uzo isikhupha azosidedela, isikhupha azosidedela, kodwa ke ezimnandi eyiphelezwe lezi buhlungu lezi. Wonke umuntu olalele, impilo isizini naloko kumhambela kahle, isondo liyarawunda. Hayi. Oh yes. Hayi, yabona. Mina ngisho lokho manje, akimthusi, ngiyamtshela. Sendround mina dlule. Mina mina kwaba wesi mina, yabo, kwaba wesi. Ya, unenhlanhla, siyakubongela, and usuyindoda, une experience. Ungakhohlwa ke, yini experience na? Experience akuyona into odlule kuyona, Hayi, kodwa into oyifundile entweni odlule kuyona. Awuyiphinde. Kunabantu abane experience kodwa bazidomu. Baba experience, babanye bafundile, abantu baphethe iBhayibheli, idomu, sindwa iBhayibheli ka left, sindwa imfundo ka right. Une experience but akulu une akulungi. Why? Yini experience? Experience akuyona into odlule kuyona, kodwa experience into oyifundile entweni Odlula odlule kuyo. kuyo. Okay, two, bese ngiqeda, ngizobingelela le ndoda bese ngiqeda. Wonke ama artist alalela ubhuti omdala uElvovo, kuyaye kuthiwe ihlakaniphi sifunda ngamaphutha eziwula. Mhla uzonde naked waye isiphukuphuku, wena ohlakaniphile ungangadlula kuleso siwombe ngoba wafunda, uhlebanga kuphela uElvovo. Ngiyakuzwa. Ngiyakuzwa. Ngizwela ngithi uElvovo, ihlakaniphi zingangashayeka njengaye ngoba zifunde ngaye. Uzovuma la ukuthi khona la ngibe isiphukuphuku khona. Khona. Kodwa into esize le ndoda, ngiyamazi, into edala ukuthi avuke iwani, akaphakeme, otherwise bengeke never. Akaphakeme umuntu, uphaqalo umuntu. Uma ngithi umuntu uphaqa, into emsize kakhulu mina ekhaya, uMandla Melele mfethu, ubewe empedeni. Sikhu umfundisi sikhule oyibo uma usukuthi kwasiza uma igogo aphinda ngomandlawa. Yeah. Nawe ke njalo kuze ungakusaba. Yazi uba. Yazi uba. Ngizosho lo mfethu bese ngihlala phansi ngalowo msindo ekhanda. Wathi uma mandla lala phansi ngaphinda ngawo. Stala wonke umuntu unezimoto nga7 iba phansi. Yes. Akukhule isiphiwo sakho hayi wena. Umuntu owakhe ibhilidi aka ungangawo ngeheight akathangi lakhe wabamkhulu naye. uElvovo ngizombongela lokho ukuthi ekubeni uyena esemandleni ube umuntu uphaqa. That is why abantu bekhala kanye naye abahleki. Une following bamthanda abantu eSouth Africa. Uyathandwa hayi kancane. Yini emsizile ubuntu. Wayethi noma etop but ayilinganele nje nathi sonke si encourage abantu bonke funda ngoba impilo iyi season. Namhlanje upresident kusasa udown, namhlanje uyimayor kusasa udown, namhlanje uyimillionaire kusasa uyisentende. Iyarawunda funda. Ngizokubona ngo 9:15. Amen. Funda. Angiqedile. Okay, hamba bye. 9:15. 9:15. The word of God and prayer with Pastor Sthembiso Zondo. Hayi masikhulume yena. Engiyeke. Nahlala khona eRestaurant sibe sindawonye kwelinye lamahhotela. Kuze kwathiwa hayi umsitho. Elvovo elokugcina. Yeah. To the listeners of Igagasi FM and also your followers. Abathi we love you so much. Ungathini kubona? What do you want from them? I know you need prayer, but ubona uthini? Yeah, ngiyabonga nje for your support through messages, through ama ukufika abanye bezongibona, fans, people abebesekudeni kakhulu kunami bezekhaya bezongibona befuna ukwazi ukuthi kwenzakalani ngempilo yami. Ngiyabonga kakhulu, ngathi bengakwenza nakabanye. Engingakusho nje kumuntu okhona oyibona ngathi usenkingeni njengamanje, it's not over until God says it's over. Love you, Mr man. Magic, le anti ngiphilise kakhulu le anti. Thank you so much, my brother. Bonga mina. Thank you so much. As well, you used to send me messages now when I'm not on radio. Thank you so much. Abantu abazi, you will send me messages and you will tell me and say, But one day you will go back on radio. Angiyabonga. And today I'm back. But I think before you go, let's pray. Father, in Jesus' name we pray. You Alpha and Omega, the beginning and the end. Okungenzeka kubantu kuyenzeka kuwena njengoJehova. Isisu esasihlelo uElvovo Derang uthokozane wawusazi unguJehova. Umkhethile ebantwini and then you are he is chosen. Baba, all of us are called but few are chosen. Isandla sakho kasifinyeziwe kuba sisindise. Indlebe yakho kayinzima uNkulunkulu izwe imithandazo yethu. Iphansi azongena kuyona right now, I pray ngegama lakhe elinamandla. Bless him. Whoever is listening right now, my airwaves eGagasi FM. Bless them, protect them and prosper them. Open doors for Elvovo Thokozani Ndlovu. Avalwe ngabantu. Vule umnikeze wisdom ezumnika ithuba lesibili in his life. Akagijima angabheki emumva. Angakhohlwa ukuthi igama lakho linamandla liyaphila. UnguJehova ophilayo, ngiyakwazi ebumnyameni, ngiyakwazi ekukhanyeni. We pray for Dumsani Teddy Nyathi. Mnikeze multiplied uNkulunkulu onamandla kunabantu abasizayo. Today Elvovo uzokhanya njengelanga. Ungenzeke kubantu kuyenzeka. Othinta yena uthinta inhlamvu. Baba siyabonga uyisola nokubheka izinto zakhe. Ngegama elinamandla mbusise njalo in Jesus name we pray. Amen. Khonza kamnandi ngiyazi uyakubaba uDube. Yeah. Khonze kamnandi. And I know there's a big show that is coming in November. We'll talk about it. God my brother, all the best. I'll be there and then I will support you all the way, my brother. Ngiyabonga kakhulu Mr Magic, ngiyabonga for i-support yakho, ama message, everything. Ngibonge nakuGagasi FM for giving me a chance ukuthi ngizolapha isizwe.